Useyena uSipho okomhlongo uMr Pepe lo. Sikhulumile ngaphambili lapho sibine guest yethu uMiss P ukuzicleana umzimba ke manje uzicleana spiritual sayicover kwi-episode engaphambili. Manje sokwenzile uMiss P ke manje usuclean. Nayi indaba ke uthi nomzimba lo wakho uyafuna ukudetoxwa. Kodwa ke before detox umzimba khona izinto nje ezisobala okufuneka singazenzi singabantu. Okokuqala nje ngoba usudetoxile manje spiritually sekufanele manje ube nendlela nawe yokuphila. Okokuqala kufanele ulale ngesikhathi esifanele, and ukulala kwakho kufanele ube neroutine. Mawujethe ulala ngo-12 noma ulala ngo-10 kufanele ngaso sikhathi umzimba wakho uphumuze, right? So ke once you do that, nala ekudleni futhi uhambe udla emgwaqweni umile noma every time umuntu ehlafuna nawe uyahlafuna, nalo nto iyakwazi ukulimaza emzimbeni. Which means noma ungadetoxa kangakanani mawuqhubeka wenza lezi zinto esikhuluma ngazo, indlela odla ngayo, isikhathi odla ngaso, indlela ophuza ngayo amanzi, nendlela nje yokuziphatha. Le besikhulume ngayo ngaphambili, it was a spiritual, now you are clean. Umzimba wakho ke manje lo othwele isoul, umphefumulo, nawe uyadinga ukuthi udetoxwe ukuze ube namandla okufacea usuku nosuku. Iningi lethu njalo sikhala ngokukhathala, yikho nje lama drink lawa abulala isizwe abizwa ngo-energy drink asehambe umhlaba wonke umuntu umfice ephethe ekseni, umuntu usephethe into yokuphuza. Yini ke ngoba imizimba yethu ayikho balance. So ukuze sibalanseke imizimba yethu kufanele sibuyele emumva senze lokho okufanele sikwenzile. Okwesibonelo, awukwazi ukudla noma yini ephambi kwakho. Umuntu ufanele ukwazi ukuzilalela. Ngithi su clean manje spiritual, kusho ukuthi umzimba wakho uyakwazi ukukhuluma nawe. Masithenga amafoni sesiphatha ama-manual, iyakutshela ukuthi ifoni onwa la yenziwa lokhu nalokhu. Bangaki kabethu abake bazibuza bona lo mzimba ufunani? Khumbula phethe umzimba uyakwazi ukukhuluma nawe. Ekseni mawuvuka kuba yona ukutshela ukuthi vuka, mawulambile wona ukutshela ukuthi idla, mawomile umzimba ukutshelayo. Siyacela ke abantu bakethu mase sesicleanile spiritually, mase sifuna sizidetoxe thina emzimbeni, la kwa i-herbs siziphethe into zokwenza konke lokho. Ngabe uyazicleana mentally ukuthi hlala u-alert, ngabe uyazicleana physically, sinayo nendlela yokutraina nokuqinisa amaphathi angaphakathi, onhliziyo, amaphaphu, yonke lonto. Konke lokhu ke kwenza ukuthi mase sesikwenze konke sakucleana spiritually, sikudetox umzimba, usumuntu ke manje ongamela noma yini ezayo phakathi kwakhe. Ukhumbule phela ukuthi umzimba ophilayo noma ngakuthiwa isifo esinjani esifikayo sifike sishaye sidlule. Ilento i-COVID yahamba nabantu kakhulu ababe nezinto ezazisegazini ngoba asisaclean. Kwakuthi kudala ke mangabe siphila especially abesilisa behlale bachathe baphalaze ngoba becleanani ingaphakathi labo. Nalapho ke it's been proven ukuthi if your internal organs are clear or your system is cleaned, akulula ukuthola izifo noma ngabe isifo esithathelana kangakanani kuwena siyakwazi usishaya sidlule. Futhi ngalokho ke engifundisa khona kufuneka njalo nihlale nisivakashele kwa i-herbs, nibuze imibuzo sikwazi ukuhamba nani. Thina sihlukileka sifana nalabantu ukuthi mawufika uphethwe ikhanda bese sithi hayi datha lena uhlanganise nale. Xa sibuze ukuthi leli khanda elikuphethe ngabe liqale nini, yini cause, si-investigate. Into eyisihluphe ukuthi abantu abaningi mabefike befuna ama-quick fix. Asinayo into yokwenza i-quick fix, sihamba nawe kancane kancane, kanti futhi nama-price ethu ayakwazi ukufinyeleleka, asikho above board. Kodwa into eningi siyakufundisa ku-WhatsApp esizokhombisa la ngezansi, yila ubuza khona yonke into edingekayo kuwena. Akube njalo. Singena kwisigaba sesibili ke manje lapho esivula khona imibuzo. Mangabe umbukeli kwi-comment section ungabuza noma yini ephathelene nokuphila komzimba nale besikhuluma ngaphambili ngoba uMiss P usekhona, nakhona futhi ungabuza sokwazi ukucacisela. Miss P, ngoba wena osestudio nganjani ukwe nawe mhlambe la ungagculiseka khona usiza abalali ngoba information enginayo sikube ningi kakhulu gcina i-overlap. Bamunjomane, into ebengifuna ukuyibuza mina ukuthi nawe ke sesiqedile ukuklenza spiritually, sesiklenza umzimba ke manje, ukuthi kubaleke ngani ukudetoxa umzimba wakho, nokuthi yini imbangela yokuthi abantu
uma ngabe bengadetoxile babe ney'nkinga mhlampe sexually, babe ney'nkinga ngale zifo esezikhona manje. Uthola ukuthi umuntu unenkinga yesibindi, unenkinga lezo zinto ey'kanjalo. Yini imbangela yaloko? And singakunqanda kanjani or singapreventa kanjani ukuthi sinikeze abantu i-awareness ukuthi bangadetoxa kanjani ngani ukuze baphile impilo ende? Miss P, okokuqala nje into efanele bayenzile ukuthi especially namhlanje uyazi siphila ngamaphilisi sonke, abancane abadala, chronic medication. Mangabe chronic medication kufuneke minimum mangabe unga-afforda every second month detox. If you can't, we're pushing it to 6 months at least, because lama chemicals amaphilisi esiwadlayo aphinde avule izifo futhi lezi ezicashile. Ngenze isibonelo, mawudla amaphilisi lawa kuthiwa avikela ingculazi, emva kwesikhathi ayaxabana nezitho. Kodwa mawudetoxa uhlale uclean izinso zakho, uclean amaphaphu akho. Abantu abadala especially aba-over 50 nabo banezifo ey'ningi bahlala bedla amaphilisi bese kuqhamuka esinye isifo. Senziwa yini ukuthi umuntu akadetoxanga? So udetoxa kubalulekile. Nokudla esikudlayo, ukudla esikudlayo is full of chemicals. Kwenziwe baze bathi abantu food manufacturing. Wenzani? I'm in food manufacturing. How can you manufacture food? Ngoba uNkulunkulu wasinika ukudla kuphi yo. So i-detoxation yinto okufuneke noma ubani ophilayo, ngaba mncane ngaba mdala, udetoxa against amaphilisi, udetoxa against ukudla esikudlayo. And mangabe udetoxe kahle umzimba wakho, even sexually ungafulana nomuntu onesifo, kodwa ngoba wena udetoxile ungasithathi ngokuhamba kwesikhathi ke mawuhlale njalo udetox uyakwazi ukuthi yonke izifo, ngisho umuntu okuthakathayo nje uthi ufuna uphathwe ikhanda, manje liyafika lento yakhe thothi ikhanda lakho liclear, imithambo ishaya yonke, ngeke akwazi ukuthumela ngesilwane, ushaya ngestroke naye futhi methi ukushaya ngestroke. Istroke phela ukuthi kufuneka kubanjwe igazi ukuthi lingahambi usually bese umuntu eshawa istroke. Mayefika uclean uyozathi hayi uphi uyathakatha ngoba wena uyayazi into yakho nomqondo uyahlakanipha ukwazi ukubona izinto okufanele zenzekile kuwena. Nokuthi ke baba umlaleli noma umbukeli uzozibuza ukuthi yini into engayisebenzisa ukudetoxa ke. Naku ke manje usungitshelile ama benefits ukuthi uma ngidetoxa kuba kuhle ku1 2 and 3. What is it that I can use from wena ukuze ngidetoxe ke manje umzimba wami? La kwa i-herbs sinayo yonke into yokudetox umuntu ngokwelevel yakhe. Asithi ufuna ukudetoxa mhlambe ulungisela amaphasi akhe ngaphakathi noma ufuna ukudetoxa nje umzimba wonke. La kwa i-herbs izinto esinazo zonke lezo esingeke sikwazi ukutshela siphethe inhlobo lini le-herb, ngoba before sikunike i-herb yakho kufuneka qase sikucheck i-background ukuthi wena uphethwe yini. Ngizokunika isibonelo, abantu abanama-migraines isikhathi esiningi umuntu lo esuke ne-element yama-ulcer. So mangimix ama-herbs ami kufanele ngikwazi ukubuza ukuthi unayo inkinga ye-ulcer. Mangabe unayo sengiyazi fanele ngenzeni kuwena. Yebo, so la kwa i-herbs imithi yethu is not off the shelf. Siqala sikhulumisane nawe, sithole i-background yakho bese siyalapha. Khona lapho ukuthi uma ufika khona ufuna ukulapha umuntu, ufuna kuyiyena akutshela ukuthi imphethe uyokwenza enye ehlukile, automatically izoyiphelela. Uyayibona lonto engisho. Sisebenza kanjalo kwa i-herbs. Ngeke usithole emakhemesi okwamanje ngoba sisakhuluma namakhemesi asikwazi ukuba nento ehlala ise-shelfini ngoba kufuna into esiyenzayo yonke yethu ibe fresh, kube into informa ukuthi lo muntu esizama ukumsiza uphethwe yini. Hayi siyakuzwakala baba, kuyacaca, ngiyabonga ngiphendulekile. Asibongeke nakuwena mbukeli, futhi mangabe unombuzo nawe kwi-comment section ungabuza khona o WhatsApp kwinamba ezovela kwi-screen sakho ukuthi noma ngabe yini ofuna ukuyibuza, feel free ukuthi usibuze. Siyabonga-ke, sicela ukuthi mawufuna information eyanele about this podcast ungalike, usubscribe, kodwa uqhubeke nje kuma-comments ukuze sikwazi ukuthi silaphane. Mangase sonke siphile, uyazi ukuthi ngaba mnandi kanjani emhlabeni ngoba even i-stress level siyehla umuntu mangabe edetoxiwe. And 2, njalo abantu mangabe bexabana kusuke khona into eyimbangela ngoba mhlawumbe umuntu uphethwe into ethile angakwazi ukukhuluma emndenini. Uyafika ubaba uphethwe ikhanda ngoba ukudla kudlayo, i-stress sakhe siphezulu kodwa umzimba wakhe awukho ready ukuthi umelane lezo zinto. Futhi ngokwenza lokhu ukudetoxa
both spiritually and physically, siyobe sivula ithuba ukuthi abantu akabe phile kahle kulomhlaba esiphila kuwona. Siyavusana podcast, akube njalo.